ngoba lapha eminyango une possibility ukuthi uyilobole. Uyishaye wena uyisusa ka Capitec ngapha uyifake ko boyfriend Capitec ngapha bese uthi woze ekhaya umhla ka 16 kusho wena uthi lili ushe emalini yakho uthi lili twayisencane lengane ushe emalini yakho uzufaka itshali uphathe itray wenze content uye emotweni uyogugela indoda ongakhiphanga lutho wena owenza ilon wayibhadala. Be careful. Uzoshaya idephu ngelanga elikhulu uye emuva ephambili kanti wayilobola. Umfana right esenemali yakhe esenentombi ayithandayo akushiye flatini ayolobola intombi ayithandayo. Batho usathana namademoni cha wa entertain inkulumo. Manje mina baby amagiga ngawatholi angazi khona imali oyisevile ngike ngiyovela kimi uzothi mase ngena imali yami bese ngiyayibuyisa nawe nesibongo esikhulu ukhipha imali ngapha unika umfana uyakulobola akakuthandi. Akakuthandi. Hallelujah. Uyizulu yasabenza. Yekani ukuyilobola. Uzokwenza insipho uinstole double drown ube muhle umakeup kanti uyibhadalile. Umfakele ngisho imali kapetrol yokuza kini. Inkulumo zakuphi? Kanti uma efika abantu abadala bazombuza ukuthi ufana ubank up. Awukhipha ama statement sibone. Bethi hayi manje ibank kuthiwa ufana ngena kwi-app udownload statements ka 3 months sibone ukuthi ungaze ngikudedele bezalini bengane kaNongoma siqedela icheck lento yini ekhona uthi yabona uyomangala umuntu unebalance ngathi stage serate 104.6 FM uyomangala usaveke einkingeni eziserious ngokuthatha udaba ulethe abantu abadala. Yesa stage serate 104.3 ibalance yakhe leyo. Kodwa yena usekuthembisa izinto ezingaka wena kanti utshela amagama ofuna ukwezwa kanti phambili aba-excite amagama abafuna izenzo. Phela likwazi uthando kuba la uCapitec ube la cha funa ibalance lento funa ibalance. Ngoba once uthando walivusa selifuna into zalo manje funa ke sizama. Hayi phela ayikwazi ukuthi thwa ludla magalana uthando kodwa uNetbank uhamba phansi. Funa ngathi singanyusa kanye kanye. If you don't want to be an intentional single parent, bring a person. Impilo nje impilo ikudide nje kodwa izinto uzenze right. Igama ke wehlele kodwa onke ama boxes wathiki. Nifike ni excitana nodwa eminyango. Nithembisana nodwa eminyango. Nivakashelana nodwa eminyango. Uma sekonakele nifuna ukinvolve abantu ebenithi impatha nabeqisele. Kanti thina kunembuzo esingayibuza wena ongeke uyibuze. Uma ufuna ukuba safe empilweni when it's coming to social life and relationship, don't be excited eminyango. Buza lo ukuthi lento ayishoyo ngayiphinda kubantu abadala. Ubethi hayi mina ngifuna sizame eceleni umthetho awuthola abanye mina ngizame eceleni ngizama obala. Be careful abantu abathanda ukuzanya eceleni uthi azizame eceleni ngoba abalimalele eceleni base bafele eceleni. Ngiyanizwa ukuthi nangibluthika kodwa futhi niyafuna ungizwa ngiyanizwa. Awumdala kangaka usakajajiswa inkulumo. Mangaka baba no thenjiswa wona. Ngiyazi ukuthi we are a new generation, a generation that you know ephucuzekile nan kodwa khona izinto ezibona ukuthi noma sazoblima kodwa sazisave. Imnandi inkulumo lapha. Ngoba eyenza inkulumo emnandi utshela lento ofuna ukuyizwa. Kanti umpostoli ngeke ambuze lento ayikhulumile. Uzombuza inhloso.
enza khulumela amagama bese mbuza imibuzo ethize wena uzosaba ukuyibuza ukuthi engizothi ngiyambuza vele abaleka angithi wena manje uyasaba ukuthi uzobaleka kanti nami kade ngililile naku no 31 ususondela ikhalenda ngiyalihloka angavele ikhalenda ladala obani uxakwa yikho uhlangana naphi namakhalenda rather save your soul your body and stress ask relevant questions hey Peter abanolimi lapha emnyango